unenkinga yani Mpintsha? Okay, ngicela sihlale. Udla umuntu wami. Umuntu wakho Udla umuntu wami. Khulumeni kahle. udla umuntu wakho mina. Okay, mbize nangu. Angithi ngikushiya ufunane endlini. Wangishiya umuntu wakho wena. Wangishiya umuntu wakho wena. Ufike kanjani la Jack? Phuma la. Ufike kanjani la Jack? Sokuyinkinga la Mr. Jones. Kulwa naye lo. Manje hamba nomuntu wakho. Ngathi usungibamba ngamashini. Wo. Ngoba ngimdala kuwe. Yazi Ngimdala kuwe. Omnini. Asikhulume kahle. Ubhuti omdala uboshiwe. Wabo. Ngimkhuza ngale ndaba yakhe bekele kophuza utshwala ayenza izinto ezisinaks waze wahamba wayoboshwa. Ngisala la ejaridini ngibhokekile akunanto engingayenza akunakudla akuna next nami kumele ngiphile impilo yami. Ulekini kodwa wena. Ubhuti wami omncane bhuti. Ubhuti wakho wenzani? Ngibuya ejele ukuthi ngiyophandela umuntu wami. Ma uyotshontsha uyophandela umuntu wakho. Bengiyophandela umuntu wami. Lo uhlala naye lapha ejaridini. Hlala sonke ejardini nomuntu wami. So maye njoba ngiboshwa umuntu wami sekabhizi nobhuti wami. Usale ejola nobhuti wakho. Heish. Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya. Lami igama ngu-LAVAWS Pronounce Lovers inkomkane. Abandaziyo banibiza ngo-Mr. Nzokulayita umshanami. Well guys, namhlanje sibhalele ngo-my brother lana. My brother uthi unenxako nayo. Ucela nje sijozi bioscope singenelele. Andizuba mde kakhulu ke mina ngoba niyandazi ukuthi ndimde already. Bhuti omdala kunjani? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila nami bhuti. Hey silahlekile ngiyaxolisa manje ngoba ubona sithe sicela uze kule ndawo sikuyo njengamanje. Ebesilahleka mfethu ngazi mhlambe bewusinikeza ilocation errong. Kube nzima ukuthi ngabe ngene ngale kule strat lesi esikhulu. Benizophumela khona la ekhaya. Ngase ejaradini la kakho. Inkinga ngale kunomunye umuntu osidirectile wathi duze ke tavern bekathi kwabani wathi. So Bani sengikhohlwa ngangubani so manje ngene kangubani benivela kuso le strategy esa kwakho hayi mara king yami ngoba ngithi silana before sihambe yabo kunabantu abasibekelele la ku Jozi Bioscope showini engathanda ukuthi nabo be understand ukuthi why silana namhlanje ubhuti ukhala ngani ngiunderstand asike sayifuna nginenkinga yazi nginenkinga serious konje ubhuti uthi ngibani kama igama ngumzobe bhuti Mzobe okay bhuti wami manje inkinga yami serious too much yazi bengihlala nomuntu na so mangihlala nomuntu kwayenzakala ukuthi ngaboshwa uthi so njengamanje wena ulana ubuye ejele bengiboshiwe bafu ubhuti baboshele mhlambe ukuthi washaya inkosikazi kwenzakalani bengiyophanda namagents angiboshelwanga ukuthi ngishaya sister bengiyophanda namagents naboshwa saboshwa so beniyotshontsha namagents le kahle besiyotshontsha yebo ngifuna phela singahloniphisi isenzo esibi uthi wena uyaphanda ngapha utshontsha bhuti akumelanga sikhiphe noma mhlapa careless kumele ngiteketise nje ukuthi kumele sikhuphe careless mayingabe izenzo sozitshintshile wena bhuti wami inkinga ngithi thina sisebenza ngeqiniso kwaye asifuna ukuthi sincede umuntu esaziyo ukuthi uyabheda uyayibona so ngiyathemba ukuthi ubhuti ngoba usejele ngoba ijele lize place yokuthi kufundisa inhlonipho nokuthi so uziyekile zonke lezi zinto nalabo bangani angisafuni niksi engihlanganisa nje nejele nokuganga no into engiyifunayo ukuthi ngifuna ukubuyela ejardini ngibe right maye inkinga yami ubafu kwenzakalani ngoba ubafu ubani loyo ubhuti wami omncane bhuti ubhuti wakho wenzani lo bhuti wami uyangimosha bafu yazi wenzeni mfethu njoba ngichazela ukuthi ngibuya ejele ukuthi ngiyophandela umuntu wami ma uyotshontsha uyophandela umuntu wakho bengiyophandela umuntu wami lo uhlala naye lapha ejaradini hlala sonke ejardini nomuntu wami so maye njoba ngiboshwa umuntu wami sekabhizi nobhuti wami usale ejola nobhuti wakho heish hayibo kanjani uyifindeka kanje out kanjani wena mawubuya ejele usekhona usahlala khona lapha ejaradini ngikhona ejardini emkhukhwini ubani umama umama usasekhona I think namaye masingaya lapha uhlele nobhuti wami lapha ya mawuphuma wena the time uzosilanda lana umshiye khona endlini ngimshiya khona ngoba ngithe mangiphuma ngayothenga ugwayi emakuleni bahlele bonke lapha ya ngafika ngangena
ngababuza ukuthi ni right bathi ba right manje ngiyambona ubhuti wami ukuthi ngazathi usinaksinyana nje for mina yima yazi ngifuna mfethu ukuthi ngibe nesiqiniseko salendaba yabo ukuthi sazi ukuthi sidila ngani kahle kahle ngina 2 weeks bafu ngila elokushini na 2 weeks since ngilokho ngizihlelele lapho so kule 2 weeks injani situation kwenza kunjani mawumbuza umfoyeni uthini yena or mawubuza yena unkosikazi ubafo akakhulumi nix mangithi ngikhuluma nomama endlini umama lokho uyangiroundela akakhulumi nami mangithi ngiyambamba athi ngimiyeke and into engibhorayo wes ukuthi mangithi ngiyakhuluma nomama akafuni kuzwa nix ngami uthi akasayingena indaba yakho ungitshela ukuthi akasangifuni awumxeleli ngani ukuthi wena ukuze ufike kuleli khaya ufike ngebanga lami naye umfowenu wayezokubetray kanti unjani lo mfowabo Mr Jones ngoba igazi nizalwa nonke sizalwa sonke ukuthi vele kwakhona cani wayevela mfungu waze lapha nje mhlambe vele bebalala ngaleso sikhathi why mina mangiboshwa yena sekasala nomuntu wami ngicabanga lokho right Mr Jones nami ngicabanga ukuthi bebafunana labantu mhlambe bebelalana usekhona nokuba khona maybe bebalala ke mina mangiziyele emergency bese bona basale balala angazi phela singaphozisa amaseko mayelana mfana ngoba kona abantwana bhuti ubugebe ngabukhokhela uwani lento bekayikhuza ukuthi ngizogcina sengilimaza ubhuti wami ngento engekho thina manje into esokutshela yona siyenza ipeace thina siye ngepeace uchubeke nempilo bhuti ufuna umuntu wakho ube right now my uzosala nomuntu wami yena lawyer she does it ngeke phela nawe sozolala nomuntu olala nobhuti wakho so owazi uyayibona because ngeke istop lento yabo uyabo isazoqhubeka yenzeke benze kufana nokuseka nesithembu lo mfazi so she's not good for you kahle thina sifuna ukuyixelela umfowenu ukuthi imiqondo wakhe awusebenzi ubafo okay kuyenzakala ne ukuthi siyayenza le peace le mina nobafo sobhekana kanjani ngoba mele oyi1 achieve the jardin phela no hayi sizoyibona leyo masifika assistant nathi uthola ispan uphume ihlalela ngesamo uyabona utholela umchasho mara sizomxelela naloko uyabona manje so size sithatha decision yokuthi wena uthole sikutholela umsebenzi uhambe uyoqasha somewhere mhlawumbe uThixo uzongenelela ugcine naso uzithengela indlu yakho yabo but kusekhaya lena angithi ngumzi kaBaba nomama wenu lo umuzi kamama kahle ubaba unomuzi wakhe somewhere my last hlele kamama la sihlele kamama and nawe yabona you have a right ukuthi ube lapho una ekulelo khaya cha ngoba kunempe khona uthi unomkhukhu mfana kunganjani urentisa hamba biyeleleka bobaba yena just ukuthi basuke emehlweni akho ube right for ipeace manje samtshela yena ukuthi mangafuna ukuthi naye afuna ukuyohlala ngale angeke phela ngeke control shuthi sekafuna thina uqobo lethu mfethu ngoba bengishilo ukuthi ngicela singaphozisa amaseko sifele sibheke ngakhona Mr Jones ngeke siwalk king siyele yeah nizongena emotweni yakho mina uzohamba naye okay hayi ngizoba ngena no Tablexin Tablexin so via su2 king yami icrew izobona ukuthi ayini bazongena ku Mr Jones baxelele ukuthi bazongena ku Mr Jones because ngathi une space esiningi okay guys so into esenza njengamanje because confused mina nje lento engiqibo yiva ngoku andiyazi uba ningayibiza ngantoni because ngamanyala kahle angeke ukuthi umfowenu uhambile wayetshele wena sosala ungena umfazi wakhe uyabona ndokuqala nalo sisi ngathi umqondo nje awusebenzi uze kulelo khaya likamfethu because of umfethu manje masezocheata futhi nomfowabo uyayibona ukuthi it doesn't make sense ulala kanjani nomuntu wemfowenu owazi ukuthi ngumuntu kamfowethu lo ibetrayal nje yonke leyo nto so ngiyacela ke mbukele ukuthi ungayindawo uhlale la uhleli khona shaya imoto thina sibheke ngale siyokhulumisana naye my brother simxelele ukuthi irongo lento yenzayo nayo sisi somxelela indaba zakhe ukuthi irongo lento yenzayo because ayikho fair ngiyacela nje mbukele uhlale la uhleli khona I'll see you guys just now ila ejardini la ila ngihlala khona la yeah no so uyabona umkhukhu wami lo umkhukhu wami ila uhlala khona ila ngihlala khona ubafo uhlala endlini unaye lo mama wami unaye athi no yima but yima no asifune drama ngithi asicela iqoqoza Mr Jones sikhulume napha asifune drama qoqoza wena kuyoqala ukuliwa nani yabona ufuna ukukhuluma nobafo mina inkinga yami ubafo angithi asifune drama ubafo sorry ngikujoza ibiscope sizokubona okay yazwakala
Ngobani wathi uvani mfo? Igama lakhe. Oh. Kuyaphileka bhuti. Nanga. Siyaphila. Ubafo wami. Masomkhomba kuba ngathi size ngempi. Akayenzi lento. Siyaxolisa asisanga ngempi. Akayenzi lento ayenzayo. Yeah, size nje ukuzoxoxisana nawe. Kunenkinga ekhona siyijozi Pescope ngoba bekashilo Mr Jones. Uwe soqalile futhi. No, siyaxolisa ngithi. Soqalile futhi. Thina Socabanga yazi ukuthi Angeke mina nawe lokho sihlelo linceda abantu wena bhuti omdala yabo emphakathini nangabe umuntu unenkinga naye. So sinenkinga lapho uthi sibhalele nguyena umfethu. unenkinga yani impintsha. Okay, ngicela sihlale. udla umuntu wami. Umuntu wakho Udla umuntu wami. Khulumeni kahle. Udla umuntu wami. Sihlale ubani umuntu wakho? Udla umuntu wakho mina. Okay, mbize nangu. Umuntu wami lona ufuna endlini ke if umuntu wakho. Angithi ngikushiye Ufunani endlini? Wangishiyana umuntu wakho wena. Wangishiyana umuntu wakho Singahlala wena. phansi sikhulume ngoba le daba. Khona la stupid anginankinga. Bafethu impisi ngifuna ngicela ivali impisi Okay, Manchester. nathi sibhizi ngoba silana. Sizoba busy ngawe ke. Yeah, sizoxoxa nawe. Awumi ancane bitch. Okay, Mese sikhuluma sonke ungasibizela. ngithi. Okay, yeah. Hey bhuti, yazi ngubhuti ohloniphekile kodwa into ozenzayo. Ngathi azingijabulisi. Ukushayana kufasa Ngizokushaya. Bhuti omdala, okay, ngicela ungibizele yena umfazi wakho. Angithi umfazi wakho. Umfazi wami ngithi. Yebo. Hayi wakhe ngithi. Okay, kusho wena. Umfazi wami wakho. Ngithanga ngikhuluma ngomuntu plus wena. Wangikhuluma ngomuntu. Because singalwi. Asifuna ngicela umbize umfazi wakho. Sithi ukuxoxa nje bhuti sihlaleni phansi sikhulume. Mara majensi ayikho impisi lapha endlini umuntu wami lapha. Ngubani igama lakhe? Ngubani? Umuntu wami umimi. Mr Jones. Sonomuntu wena. Sonomuntu. Ngicela ngiyephi shami. Sinti ngiboshiwe wena sonomuntu. No, Sonomuntu ungamkhozi. Sonomuntu. Yeah, angithi niyadlana umuntu wakho lona baba. Umuntu wakho baba lona. Ngene yini? Ulevas lona from Uphuma umuntu wami wona. ngicela sihlale phansi ke ngihlonipha umnyango sengihlonipha. Okay, ngihlonipha umnyango. umuntu wami lo ngiyakutshela ngithi okay ufike kanjani la ejanga phuma la ufike kanjani la ejanga Sokuyinkinga la Mr Jones. Kulwa naye lo. manje Hamba nomuntu wakho. Ngathi singibamba ngamashini. Ngathi senibamba nami ngathi senibamba mina ngamawashini yena ngithandi leyo. Asikhulumeni kahle. Ufunani majensi? Okay ke ngoba nifuna ukuhlala phansi asikhulumeni ke mina. Ubani? Ubani? Ufunani? Okay. Amufuna umuntu wakho. Akusukwakho. okay naku sikwakho So ukithi nami uze kimi umuntu wami. Okay, bhuti, Ufuna wakho umuntu. uze nobani uze nobani usisi mimi ufike kanjani la ekhaya? Uze la ngami. Uze ngami umuntu lo. Uze nomuntu wami. Ufike kanjani? Uze nobani? Ukuze kuqala ukufika la ekhaya wafika kanjani? Usista umuntu wami mfethu. I understand and I respect that. Asikhulume Ungena kahle, asikhulume kahle. Ungena. Footman ngicela uze nami. ngibhalela ngithi ukuthi Yeah. lo Ungathi lona. Ungathi lona. Prime yazi Ngiyadelela ngiyasazi isibani sami umuntu and Eba, lokho ngikwenzayo ngimdala kuwe yazi ngimdala kuwe ngimdala kuwe ngivumele ngisebenze. I know how to do my job and lento engiyenzayo ngifuna ukuthi ngilithole iqiniso ngendlela eright, so let me work because angithaselanga ukulu bhuti omdala bengibuza la unkosikazi wakho umimi ungamkhomba umimi ngomuntu ngiyeke lena iyakhuluma and ngifuna ukuthi ngizama ukumbamba ngestory. Ake sikhulume noba wena ngakuma Ke sina nidile naye ubafa. Okay bhuti omdala ikanje le ndaba. Mina ngibuza ngesihle. Ufike mimi wangibuze yena. Mimi wafika kanjani la ekhaya? Buti okay mina bengizwana nobhuti omdala. Ubhuti omdala uboshiwe. Ala ngimkhuza ngale ndaba yakhe bekele kophuza utshwala ayenza izinto ezisinaks waze wahamba wayoboshwa. Ngisala la ejaridini ngibhorekile akunanto engingayenza akunakudla akuna next nami kumele ngiphile impilo yami. Unekini kodwa wena ngithi. Nginekithi. Manje yini wena sithomdala ekuthi uze ekhaya ubuye mase iboshiwe indoda yakho sojola nomfowabo. Kahle bengifuna ubhuti wakhe ukuthi ngize la. Bengifuna kahle bekuyindlela manje wena ulala kanjani? Ubulala kanjani naye? Ubuye bhuti omdala. Okay, ngicela ukubuza wena. Bhuti omdala ulala kanjani? Yini ayifilayo enhlizweni yakho mawuzolala nomuntu obekalalwa ngumfowenu? Bafo lo muntu No ngiphendule nje la. mamela mpitshami. Before azojola nomuntu lo bekumuntu wami.
Kudala. Nini? From kudala. Wayikhuluma lento ukuthi so wena okay Akasajoli nobafo. alright Akasajoli nobafo. so mase kafikile angithi bekajola nawe sekafika la ekhaya ulala bayalalana ukhona before eboshwe Okay. angithi belala nonke la emkhukhwini Yebo. so sekaboshiwe wena isibindi sokuthi ugibele umfazi owazi ukuthi bekagibelwa ngumfowenu Before aboshwa lo muntu la. wabenilala vele la ekhaya Umuntu wami lo. Shile khumbula sishile ukuthi vele yaqala kudala Yaqala. yeah Okay, if ke umuntu wakhe ke baby ubani umuntu wakhe manje? Kuwena baby wakhe. So manje ufunani manje lo? ungibeka Awushongo ejardini ungibeka phi ke mina manje yini manje drama ngake? Yini manje lena? Ngizobe ngisakufuni. Yini, Angivuka ngokufuni. Awumasithi. Ubadliseni labantu babili. yazi inkinga le- angazi ori nekukhu egolide Ayazenza ukufebe ukufebe. uyibufebe lo Angakuwe. Yima bhuti omdala, yima. Accept on impilo yakho. yima bhuti omdala ngiyaxolisa bhuti omdala yazi uyindoda ehloniphekile ngiyakubona yini isitovi sakhe siku6 ngalendlela ukuthi uzuyenze lento Uzela itofu no la. kodwa angi-understand Uzela la. unani lo mntwana Uzela itofu la. no ngiyaconfused ngeke uthola umfazi angeke uthola umfazi Yena uyengana umuntu nangu mina umuntu wami angifuni umuntu. Ithi afuna umuntu. lo muntu manje Afuna umuntu lo muntu. iphisi izoba khona kanjani la ekhaya nizohlala kanjani Around isifebe sisodwa. But na ungathi isifebe. Ungathi isifebe. Ufebe vele uyisifebe ngoba ulala nami ulala nawe ibizwa ngani Umuntu olala namadoda amaningi ubizwa ngani Akasajoli umuntu wami. oh okay so manje iphisi izoba khona kanjani Iphisi khona ngoba akasajoli naye. Mina ngiright abana ngili naye. also anini okay no ngiyayibona yazi into engcono Mr Jones because ngiyabona umfwa uthi lo muntu yena ngiyayibona nje lo mimi uyisifebe ngenzela mara uthi ubafo akalwi yena futhi akanankinga yokuthi yala ekhaya so ngicabanga ukuthi sitshele umfethu ukuthi akamiyeke phansi nje umimi eqhubeke ngempilo ethola umuntu wakhe eqhubeke ihlalele khona la uthi akanankinga uthi akangilwi naye ngiyayibona bhuti omdala yathi mo bhuti omdala siyava no bhuti omdala ngithi wena akunakulwa ni grand kodwa lo akalali la oh hayi manje ngabu grand ngiyacela napho sokhuluma naye thina sokhuluma naye as long as uningeke kube nokuthula akamphathe mangabe uyapheka akapheka usisi eniphakele naye nibe Uphakele angithi uyaziphekela umkhulu wakhe. uyazipheka Uyaziphekela umkhulu wakhe. kodwa ningali niqhubeke Angili naye mina ubafu ngumuntu wami ngihephi. mangabe ufuna uncedo ngasamthing uzomnceda Yambona ukuthi unjalo umuntu. Ubuye Uzomnceda. yamsiza lo muntu lo. Yamsiza. nathi sizoyenza iplan ukuthi simtholele Uzophanda futhi uboshwe futhi. no Qhubeka uphande. Impilo No, hayi, yakho khuluma somtholela isipani afuna ukushintsha. Ngicela nimsize. Niba yena naye as long plus. as nizoba right Mina ngiright bhalela mahala la ngoba labantu laba umuntu wami lo Khomba lo muntu oze naye ke. Khomba yena. ngiyeza kwe Khomba yena. angeke sixabane bhalele sharp and I respect that and I'm gonna solve it this is what I'm doing this is what watch this my brother Sokushiyana nondindwa. yeah eputhi ngiyacela manje Uyamuzwa manje. no Uyamuzwa manje. ngiyaxolisa Uyamuzwa manje. no inkinga nama actions wakho akamima akho right wena bhuti omdala and manje sengisabela wena bhuti ukuthi yabona lento oyenzile ngani uzoyenza kuwena nomunye umuntu wakumakhelwane uyayithola kodwa bengicela Mame okay baya mama. Ngicela ukuthanda umuntu. akusicha So wena umuntu wakho umthole ayivision angenamuntu. owami ngimthole ijiji So why kumele nimjaje lo? no ngimjaji but izenzo zakhe azikho right asizenzo zomuntu ophilile Benza into right for yena. So why makenza into right for yena eba wrong komunye umuntu? Bekumele yenze njani? Akafuna ukumamela. wemini Ungezi la hambani lesina kambani kanti ngalomjiji hayi bafethu mina ngiyazi lento le futhi angeke ngicela ningasali mina yazi ngifuna ukuthini kuyena ngifuna accept ngifuna ukumtshela ukuthi accept no angithi ses understand it awunankinga ngithi sofa ulungise ini mafika la. no bengizo understand Banjalo umuntu lo no bafethu. mina ngicela ukuthi ivalent ngifuna accept mina ngiyokhuluma naye ukuthi aka accept ethole enye intombi yakhe bezohlala emkhukhwini bebe No yazi mina ninga- angithi nomfundisi Sipani. Ngicela avaye ejardini ukuthi singasanga. hayi no umuzi kamameni phela nobabili Okay kuzova mina nomuntu wami ke. No, it's Ukuthi fine. ube nepeace. no if you wanna go Yabona ukuthi wenzani. you can leave Noma ngiyesipani nomuntu wami akhe ko safe now endlini. you can leave my good So okay kuyakhonakala Uzova. kuyakhonakala ukuthi simule protection order ke.
Uyabona ukuthi kunjani? asenze peace Yambona ukuthi unjani? Yambona umuntu wenu. Yambona ukuthi unjani? inkinga le Yambona yami umuntu wenu. Yikho okay ngimekile ithi ngiyokhuluma naye ngiyekela ithi ngiyokhuluma naye ngiyekela zona wena lezi. ngithembisa into eyi-1 ukuthi ngoba ngisomtshela ukuthi aka-accept ukuthi niya so move on as long as niyophila ngepeace Ngiyabona. into Ngiyacela engicela bafethu, Ngiyabona. ngiyacela. nizophila Bani ngepeace ngasabuya, ngithi nomfuna isipani. no uzobuya yena mina kube wena ungahamba nonondindwa sihamba lapha. okay siyaxolisa yebo kodwa sava kuthiwa ulwa naye soxabana nawe uyephi Plexina ungizisele lo mjita la ukuphi ngizise la Plexina ambambe mzise hayi Mr George no ngifuna simcacisele ubafu ukuthi mfethu accept situation uyayibo ngifuna accept bhuti omdala mamela sisesayidini lakho webhuti yabo Mara mamela okay mamela sisesayidini lakho webhuti thina sebenza ngomthetho yabo and manje angeke senze lento yenzayo wena uthi sifike siyilwe lapha so Angilwi, no ngifuna mamela hambe, sister. uthi hayi no uthi ngicela accept wena bhuti omdala she doesn't deserve you there's a viewer ekubhekile njengamanje that deserves you more than lo muntu angendawo mina no kuma mamela ngifuna umuntu wami ukubonisa ngesomething in life lo muntu lona uzokuhetha more than this so accept it mamela it's fine yilento engisho wena bhuti miyeke bemhethe Yeah. and mase bemhethile uzosola uyayithola uthi ubafu akalwi nawe yena ufuna nje uaccept ukuthi umuntu sekumuntu wakhe bahlala Manje sohlala soyi-3 ejardini elilodwa. no it's fine but ngithi kuwena it's fine you accept ukuthi ikanjalo ngithi you accept uyeke wena into ongayenza but khona umuntu ongamthola ozokuthanda that deserve lo thando lwakho ukuthi umnikeza lona thina ngithi sokunceda ngesipani uqhubeke uyidlalele awazi emkhukhwini bafo wakho ngihetheke kabuhlungu kanjani. yazi ufuna lokho lo ntombazana ukuthi mawuhetheke uyajabula yena and wena ufuna ukumjabulisa uyayibona ukuthi Okay ungamjabulisa akahambe ke no hayi it's fine akahlala ngithi uthandana naye it's fine ngithi accepta lokho wena futhi thina sokutholela isipani uqhubeke uyiphekele emkhukhwini wakho uzomthola umuntu okuthandayo wena bhuti wami ozobuye ehlale nawe emkhukhwini wakho nibe happy Mara kodwa lo angimfuni la ejardini. no hayi lapho so Mr John ngicela ukukhuluma naye Angimfuni. umcaci understandise lento engizama ukum-understandisa yona Okay ntwana. yeah ngicela understandise manje ukuthi ngithini ngoba angathi akayiva lento engiyifuna guys angazi ukuthi my brother nisho lapho kuma comments nisho ukuthi mhlambe ngifair or I'm not being fair to my brother but I'm just trying ukuthi realize something angithi move on and ubhuti wakhe ukuthi uyamthanda naye yena lo ntombazana bathi bathandana ba happy so for my brother ukuthi bene peace exole ngaphakathi so mnceda thina ethola umsebenzi eqoqa impilo yakhe ibuye back and then eqhubeke naka indaba zakhe ehlala emkhukhwini uzomthola umuntu omthandayo ozomthanda my brother ngoba uzobe sebenza ekwazi ukuprovide eyeke yonke lento yokuthi uyaphanda yena etshontshela abantu uzoyiyeka yonke lento somtholela umsebenzi ebe right ezothola umuntu ozohlala naye emkhukhwini emuve ebheka indaba zakhe ukuthi lokho kwenzani so angazi Mr Jones ngicela nje ukuthi speak isense lapho mangiceda nami ngizohamba ngiyokhuluma naye again off cameras ukuthi mfethu accept talento because lo muntu uzokuhetha uzogcina sewuzibona wenza into ezwrong because of uthi uzama ukujabulisa yena and once umenza into ezwrong uzogcina sekamfaka isandla eboshwe futhi again and we trying to avoid that sifuna ukumchintsha impilo yakhe ukuthi ebe ngumuntu naye mangabe unenkinga nawe lapho mbukele emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele Joseph Biskop tosire ungalibali nokuthi sifollow enkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ko Facebook ko TikTok we are Joseph Biskop ungalibali ke mbukele wami engikuthandayo as always nihleli ngisho ukuthi ngicela ucofa usubscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abadinga usizo la ku Joseph Biskop ngiyanthanda nakho lapha emakhaya see you guys on the next episode thohlo sambe Plexini